Lezi ke izindaba zo-1K ZNTV ifundelo samukeliso kaNgqulunga ngekubingelele mbukeli nazo ihamba phambili osukwini namhlanje. Isichotho sishaye kwezwelo KwaZulu-Natal abe-MK sebevulele i-IEC icala kanti lisenkantolo wayengongqongqoshe kwelikaMthaniya. Umphakathi wasemagwaveni othungathi usakhungathekile ngomonakalo odalwe isimo sezulu esingesihle esishiyeke inqwaba isele eDengwane. Lo mphakathi kusonxusa usizo oluphuthumayo njengoba kusukwini layizolo kuhlasele imvula nomoya okunamandla kwaholela ke ekubhidlikeni kwezakhiwo kwadlula nenqwaba emhlabeni. Undunankulu kwaZulu-Natal ehlola umonakalo uveza ukuthi ke kuzongekeza amathimba ahlola umonakalo ukuqinisekisa ukuthi ke usizo lufinyelela ngokusheshsha. Isimo sezulu esingesihle sesiphinde sahlasela esifundazweni iKwaZulu-Natal ikakhulukazi eindaweni ke ezifana nasothungathi kanye nasemgabama njengoba ke osukwini layizolo kuhlaseleke isimo somoya kanye ke nezimvula ezinamandla nezishiyeke zona lezi ndawo zikhahlamezekile. Sizocela ke umthwebuli wethu asikhombise ke mbukeli njengamanje umonakalo khona lapha ke endaweni yasothungathi okungezinye ke zeindawo ezithe zakhahlamezeka kakhulu njengoba ke ubona mbukeli ukuthi ke indonga ziyezawa ziwela ke emzini abantu iningi lemizi liphephukelwe ke uphahla kanti ke lashiya ke noma ke kwashiya ke wona amalungu omphakathi wakulendawo ekuthiwa ke isemagwaveni bekhahlamezekile. Nazo ke intambo kagesi mbukeli njengoba uyibona ukuthi ke ziye zathi ukukhahlamezeka. Sizokhuluma ke nelinye ilungu lomphakathi elike lathi ke ukukhahlamezeka njengoba ke edalulile ugogo ukuthi ke mbukeli lesi simo sale sizimvula simfica ke elele nomndeni wakhe obalela ke einganeni ezingu8 kanti yena ungowesi9. Mhlembe gogo siyaxolisa ukuphazamisa sicela sibeke sithombeni ukuthi kwenzakaleni njengoba sibona lesi simo esingesihle kanje. Into eyenzekile izolo ngesikhathi sabo +4 kuqhamuke into ngala iqhamuka ngalento ife limnyama ife belithi Melisa ithe mayikhuphuka lento kangithathe ngisho u30 minutes kwase kusibona nje kuhamba izindlu kuyimithi wela kuthina kusenzeka wonke lo monakalweni ubonayo la. Njengamanje siyaklina ngoba kusukile umuthi vele bese qalile khona kuphephuka ama tiles la phezulu kwasuka nanomuthi ke wazo nansi ke endlini ke ngabamba ingane ngemikhoneni sengincamela ukuthi ungcono ekwenzakalayo kwenzeke kumina kunoba kwenzekele enganeni yomntanami ena 4 years. Ngizibambe ngema kulela khona nazo zombili ngema phezukwayo ngoba sengigade ukushaya ukuthi ungcono kushaye kumina emahlombe kunoma kushaya ingane zabantu abami. Nizizwa kanjani gogo njengoba uchaza isimo lesi ukuthi ubusuncamela ukuthi okungenani okulimazayo kulimaze wena nizizwa kanjani? Emoyeni ngikhathazekile kakhulu. Ngikhathazekile kakhulu emoyeni ngoba kumanje nje angazi nalezi ingane ezila endlini u9 wonke ukuthi ngizophila kanjani ngoba yonke into okuthiwa yindlu la ekhaya iphelile ukuba yiyona. 2 enye into engikhathazayo la ekhaya kunengane efunda ugrade 12 engakwazanga ukuya esikoleni ngenxa into eyenziwe ngumonakalo. But yazi nje ngibhlungu kakhulu ngoba nenye into futhi sengiyakubona nokwami omunye udadewethu obekhangale komgwaqo engifike seshonile ngingamazi nobuwelwe indlu noma kwenzakaleni kuyena ngoba ngifike seshonile ngiphuma la endlini mase idlula lento. Usizo soludingayo singumphakathi izindlu, sidinga izindlu ngane yami mina kakhulukazi ke noma mangangilethela nje iroof kuyona le ngoba udonga lithintekile balungise kodwa umphakathi wasemagwaveni udinga izindlu. Silele kuyona izolo injalo igcwele amanzi nanamuhla futhi ngizolala nezingane zami khona la endlini khona kunje ngoba ngeke ngidedele impahla yami intshontsho ngamaphara.
Njengoba wezwela ke mbukeli yena ke ugogo oyisona ke isakhamuzi sakhona endaweni yaseMagwaveni njengoba ke echaza ke wona umonakalo athe wathola ke ehlangabezana nawo yena ke nomphakathi ke wonke wala eMagwaveni njengoba echaza ke ukuthi khona ilungu lomndeni wakhe elithela adlule emhlabeni akulona ke lodwa njengoba ke undunankulu wesifundazwe eveza ke ukuthi bakhona nabanye abathe badlule emhlabeni ake simuze ukuthi uthini. Siyafisa nje ukudlulisa amazwi enduduzo kulemndeni ethe yahambelwa zihlobo zabo bathathu abangaphandle kwaseThekwini abathe bahamba emhlabeni njengoba siyozwile kodwa ke njengohulumeni sisebenza ngokuzikhandla uyabona ukuthi bakhona ongqongqoshe nabezindlu bakhona la wezempilo bakhona la nowaka Proctor umeya ukhona iminyango yonke baphumile ongqongqoshe ukuthi siyenze isiqiniseko sokuthi abantu bayakuthola ukusizakala. Ungqongqoshe wezempilo khona lapha ke esifundazweni KwaZulu-Natal uNomagugu Simelane Zulu ushilo ke ukuthi ke mbukeli yize zingekho ibhedlela ethe zalimala kepha ke abebelimele baphuthunyiswe ke khona ke ezibhedlela ukuyothola usizo. Azikho ibhedlela noma ama clinic so far asareportiwe ukuthi affected kodwa ukuthi imapha ama clinic nama facilities esiwasebenzisayo isibhedlela noma isibhedlela esincane esiseduze lana iThonga THC so abantu ke from izolo ebusuku betransportwa khona but kwabonakala ukuthi istaff sizincane we needed to call back abantu akade bengekho emsebenzini but asigcinanga lapho sathatha ama teams from other facilities as well sazo add so that bakwazi ukuthi ba manage abantu abakhona. Indabeni ze1 KZN TV kubi kuntombi khona Mvubu ngiseMagwaveni oThongathi. Khona manje lo kumonakalo wesichotho bemkhulu kakhulu nasezindaweni okubalwa kuzona oGwini nasempangeni kanye ke nendawo yaseNyokasele enhla nesifundazwe KwaZulu-Natal. Isichotho ebesingaqinisanga kakhulu ngemvula kule ndawo yaseBukanana sishiyeke umndeni eminingi lele phandle umndeni waXulu ungeminye ke esalengenayo indawo yokufihla ekhanda. Oyilungu lomndeni uNompilo Xulu uthi ba umndeni omkhulu kanti futhi akusebenzi umuntu kuleli ekhaya uthi bacela noma ubani ongabasiza ngoba kumanje abazi bazohlanganisa inani ukubhekana ke nalesi simo. Isimo nje sinzima njengoba sibhekena lenkinga nje asanizofathatha nihlanganise nani besicela mhlawumbe ukuthi bakhona bangangenelela besisize ngoba kwayimanje asinangisho indawo yokuthi sikhosele izindlu njengoba nibona nje iziphephuke zonke nesinane izingane ezincane ziseyikoleni nje zihambile zigqoke kumanzi wakuyaphoqa ziyabhala. Ikhansela la kwa 33 kumasipala omhlathuze lithi mningi ke imizi abazoyihlonza ithintekile bese ke bedlulisela kwamasipala. Kodwa ngikwenze konke ekufanele sikwenze sireportile kwa disaster bathe bazozama ukufika bezowenza assessment but umuntu into ayijabulelayo ukuthi akekho umuntu olimele siyakubonga lokho kodwa nje abantu bafethu balele phandle asazi ukuthi bazokwenza njani. Siyanxusa ukuthi mhlambe uma bekhona abayimafowethu abangasilekelela mhlambe abezwayo bengasilekelela ngoba mabuka nje la ekhaya akekho umuntu osebenzayo. Lezi imvula ziphinde zadala komunye umonakalo kwiBhishi laseMagate owenhlangano iTD Towns eqikelela ke ukuhlanzeka kwedolobha iSheli kanye neMagate Stephanie Herbst uthi ziphinde zagadla kwezela izimvula ezinamandla eMagate njengoba ke iqale ngomgqibelo ntambama. Senzeke into esimangaliso la bekuyithuba zako kwara 24 kuyoshaya o4 kwavele nje kwafika into nje vele yabangumsindo kwangazathi izindlu ziyanyakaza kwangathi izindlu ziyanyakaza kwasekuvele nje kufika umoya omkhulu zaphephuka izindlu lapho ke nje sivele sasangana besihleli nomkhulu nengane sasangana sathi siyalunguza eminyango hayi ziyaphephuka izindlu ngala nangalana kusuka abathayela ngalaya ngala kusuka wangalaya ngala ya abantu abalimele bakhona noma ke ngekho shonele kakhulukazi nje umama omdala osekhulile salikwazi sisiko uthayela but sikwazile ukuthi siphuthunyiswe esibhedlela GJ Crooks simshiye khona nje uvele kuma babhizi naye then mase kuzoba ukuthi umuntu ukhulumeleke nabantu abakumasima office njengamanje umusa bekuthiwa oka disaster uyena ozobe siyabebheka yonke ukuthi kwenzakaleni because besithena kasondele ezobona ukuthi kwenzakala kuze abantu bazokwazi ukusizakala kunayo izinye izindawo ke vele ke isotho ngathi nazo vele ezikhungathwe the very same problem eyenzakalile last night. Izolo sibe nenkinga ngabo past 3 kuya ko 4
kwavele isiphepho sathatha imizi yethu nje imost yethu lesilimele but kusukela la 38 kuya 24 silimele kakhulu la egcekeni ekhaya silimalelwe roof samlima yona igarage namawindi sacela ukuthi meyikhona isupport mhlawumbe abantu abangakwazi ukuthi basisize kumanje bakhona i-community esisizayo umphakathi but end of the day silimele sayidinga isupport if kungenzeka ukuthi uxhaso if ubukhona abantu abangakwazi ukusixhasa sikwazi ukuthi nathi sibe ne-shelter but manje asina shelter sihle nje angazi ngabiza kanje angazi ngishokhekile into indlela ekwenzeke ngayo but kodwa sayidinga isupport indlela ekwenzeke ngayo izolo. Kanti nendawo yaseNewcastle nezindawo ezakhelene nayo kazisala ngaphandle kulesi sichotho. Ngizwe nje sekumemeza abantu bathi uzobona ngaphandle sokwenzakaleni bengihlisi phakathi endlini. Angithi ngiyaphuma ngithola sekunje la sekumoshakele. Ayinhliziyo yami ebuhlungu kabi ngoba angisebenzi anginamali ukuthi ngilungise lento. Izolo ngezikhathi zantambama nje ngo2 kuphenduke kwaba nesiphepho esiba khona esihlasela imizi yase Ward 11 kunemizi ke egcine ilimala ipheshukelwa imizi njengamanje nje la emva kwami sisemzini wakwamsimango ubaba umsimango naye umuzi wakhe uphephukile wona kodwa umuzi ophephukile mningi imizi ephephukile silapha ke Ward 11 sizokhala nje siyakhala impela sicela noMesiya abantu abangaba khona abangaba namandla ukuthi oMsamaria abalungileyo basilekelele. Lo muzi osemva kwami uhambe wonke sesihambe imizi eminingi nayo futhi isukile so siyanxusa lana ke ko businessmen nangu Shoprite Checkers nayo sesondele ulethe isobho ukuthi abantu bakhona ukudla sinxusa no businessmen ke bonke base Newcastle yonkana ukuthi bangenelele bazofaka ini isandla ngoba lento yenzekile ibhlungu kakhulu izingane azinayo indawo yokulala omama nobaba basenayo indawo yokulala njengamanje imizi ihambe yonke. Uhulumeni waKwaZulu-Natal uthi usahlola umonakalo ukuthi ungakanani odalekile njengoba uqhubeka ukuhambela kwezindawo. Njengamanje sikakabi naso isibalo sabantu abathe bathinteka noma abathinteke kulesi simo njengoba ubona ukuthi umonakalo omkhulu kakhulu njengoba ngisho ukuthi kule ndawo nje iyodwa uqala ngale kwemigaqo uyoshaya ngale kwentaba kodwa khona lana kuphela komgababa nakhona kolamese nakhona nakhona umuqhubeka kule ndawo koBhalitho nakhona kukhona isimo esifanayo so amathimba asenza ucwaningo emva kwalokho sizobe sesikwazi ukuthi bangaki ke abantu abathe bathinteka. Amalungu omkhonto wesizwe Mgungundlovu athi-ke sevulele icala esola inhlangano Independent Electoral Commission IEC ngokulahla amanye amaphepha esikhungo labo bashoka njengesikhathi-ke bebhikisha ngokuthula ngaphandle kwesikhungo besisetshenziswa ye-IEC njengesizinda sokhetho kulesi sifunda. Umdidiyelwa leli qembu Mgungundlovu uReggie Ngcobo uthi-ke abaneme ngemiphumela yokhetho futhi-ke abaqonde ukungani izibalo zabo ziphansi. Iqembu lomkhonto wesizwe kafushane MK yaseMgungundlovu isola inhlangano yokhetho ye-IEC ngokuchema laba bathi izinombolo zemphumelo yokhetho azifani nezabo. Sibuka ngazuthi u-IEC lo wala eMgungundlovu unako ukuchema ngoba izicelo esizifaka kuzona esinelungelo ukuthi sizilaleleke noma zenziwe abafuna ukuzenza ukwenza umzekelo kule ward esimekuyona uward 24 amavote esawathola la kuward 24 sinazo i-result slip eyaphuma kwi-VD ekuyiyona okuvotela kuyona yasayinwa ama-political parties ahlukahlukene yaphinde ya-officiate presiding officer. Lawo mafigures uma sesithi siyafika la ashintshiwe aphansi. Ungcobo uthi basola u-IEC ngokulahla amaphepha obekuvotwa ngawo. Kumanje nasiyovula i-criminal case as we speak ama-commanders ethu aphumile Alexander Police Station ayovula i-criminal case because manje kusekuphume ama-ballot papers nge-truck yasemsunduzi kamasipala ephuma la endlini zaka-IEC ahamba yodampwa somewhere and the information esitholile ukuthi le exercise bayiqale izolo ebusuku yokukhipha how can you take into engaba i-piece of evidence against ama-objections enziwe uhambe uyoyidampa for what reason? Is it the right time ukuthi cleanwe ama-offices khishwa ama-ballot papers? If kuzoba ne-recount azosebenza yini lawo ma-ballots?
So ileyo nto ke lesitshela ukuthi mkhulu umkhuba owenziwa la and unenhloso and inhloso yawo isisobala abantu bayibona. owe-IEC eMgungundlovu uthi iphutha likhona. So-ke siyaconfirma ukuthi kufike i-truck lakamasipala laka Parks lelimenje eduze kwami njengamanje elifike la laqoqa ama-plastic bags. Kulawo ama-plastic bags bathi bona ngoba besingekho bathi bekuyi-waste ebiphakathi. So-ke uma beqoqa-ke sebehamba naleyo waste babe sebelandelwa-ke ama-members omkhonto wesizwe abemela ngaphandle bevele ehleli kusukela ekuseni. So-ke uma ngabe sebefika-ke kwi-truck badonsa labo plastic laba abamnyama bekuthiwa i-waste. So-ke kulabo plastic abamnyama kutholakala ukuthi khona okwamaphepha athize abevotile leyo siwabiza ngama-spoiled ballot. So-ke ayi-few nje ade khona phakathi okungafanele ngabe abalwe njenge-waste. So-ke njengamanje siyovula icala njengamanje besithi siyalivula kwasho ukuthi manje sekunalento yokuthi asiphuthume la sizo-addressa ama-political parties. Njengamanje nje ngiyovula icala e-Alex lapha police station ukuthi kungene umasipala endaweni yaka-IC beke ngokusobala ukuthi akungeni umuntu kungena istaff kuphela. Ezindabeni ze-1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Asike siye itolo sobuya siqhubeke nazo indaba zethu. Asikwamukele mbukeli ubukele zona indaba ze-1KZN TV nazi kuyihlokano kuyizona ehamba phambili. Isichotho sishaye kwezwelo KwaZulu-Natal abe-MK sebevulele i-IEC icala kanti lisenkantolo wayengongqongqoshe kwelikaMthaniya. Owayinhloko yophiko lwezamapaki kanye nokuncebeleka umasipala weTheku uThembiNkosi Ngcobo ufake isicelo esiphuthumayo enkantolo ephakeme eMgungundlovu ephikiswa wayengongqongqoshe zemidlalo kanye nokuncebeleka KwaZulu-Natal Amanda Bani Mapena. uBani Mapena waya kubameli bakhe wabayalela ukuba baphoqe uNgcobo ukuthi-ke asuse umbhalo ayonameke enkundleni yokuxhumana Facebook. Kulombhalo uNgcobo waveza ukuthi-ke waxoshwa emsebenzini ngenxa yezitolo zenkohlakalo ezavezwa nguBani Mapena. Abameli besihlangothi zombili-ke bebeqhubeka nokwethula izethulo bephikisana nokuthi-ke icala kumele lihlehliswe. Ummeli obemele uNgcobo uLwazi Gwacela uthi udaba lusukela embhalweni owawusenkundleni yokuxhumana. On the 28th of May 2024 there was a Facebook post that was made by my client, the respondent to these proceedings, Mr. ThembiNkosi Ngcobo. The post was in relation to the elections in general. Now, you'd very much understand that Mr. Ngcobo, the respondent, has a very long history with the applicant, whom I'm not going to mention under the circumstances. But what transpired out of that post, which was made on Facebook on the 28th, was that he was seen to be defaming the applicant. A letter of demand was then sent to my client on the 29th of May, which was during the elections day, during the election period. Gwacela uthi bazoqhubeka nokuphikisa isicelo esifakwe nguAmanda Bani Mapena. My client then came to me on the 30th of May, being Thursday, to discuss the matter, and we requested that we, now on Friday, the 31st of May, be given a chance to actually properly respond and formally to that letter of demand on the 30th, on the 3rd of June, being yesterday. Unfortunately, that request that was seeking for an indulgence to be given some time or an opportunity to reply to that letter of demand was in fact not taken into account. It was not in fact responded to. Instead, we were banked with an urgent application in respect of that Facebook post. Well, we are definitely opposing the matter. We are opposing the application. That those are the instructions from the respondent. Oppose the matter. Kanti ummeli kaBani Mapena unqabile ukuphawula mayelana nalolu daba. Icala liyaqhubeka. Ezindabeni ze-1KZN TV nginguNkosinathi Ngcobo enkantolo ephakeme eMgungundlovu.
Umndeni wakaMsweli eCingci kwesakamthetho enyakatho nekamthani yethu ufisa ukuthi ke inkantolo kaMantshi yaseMbonambi ingabaniki ibhayili abasolwa ababili abasolwa ngokubulala ubaba ekhaya balimaza kabi umama wakuleli khaya ngasekuqaleni kwenyanga eyedlule. Labasolwa kubika ukuthi ke bafika kaMsweli bazibiza ngamaphoyisa bathatha isibhamu kanye nelicense kamufi bahamba naye kanti ke bayombulala kuthe sekudlula isikhashana baphinde babuya bazolanda inkosikazi yesibili kamufi nako bayidubula kodwa yasinda. Namuhla ke sila enkantolo yeMantshi kwaMbonambi la khona ekulindele ukuba kuvela abasolwa ababili abasolwa ngokubulala owesilisa waseCingci okubaba uHamilton Velaphi Msweli owadutshulwa wabulawa ke besilisa ababili abafika ke emzini wakwakhe khona eCingci bafike ke bamhlasela bezenza amaphoyisa okwathi ke emva kwesikhashana baphinde ke besikhathi bamthatha bahamba nakwathi emva kwesikhashana baphinde babuya futhi bathatha ke umkakhe naye wasinda ke emva kokudutshulwa yibo abasolwa owasinda ke esibhedlela. Kodwa ke ngale ukuthi ke sikhulume kade ngalolu daba sizokuthinta ke sikhulume nomama umama uMsweli okuyena naye khona la enkantolo la khona okulindele khona ukuthi kuveleke labasolwa ababili khona la enkantolo eMantshi yakwaMbonambi. Sizokhuluma ke nomama uMsweli. Mama uMsweli siyakubingelela siyakwamukela. Sichazele ngokwenzeka yini eyenzeka kuze kufike isigameko la khona abasolwa bebulala khona umyeni wakho. Kwakuwumhla ka2 kuMeyi kusebusuku mhlawumbe ikhathi zabo past 10 ebusuku bafika abalisa ababili nabafika abantu bakhuleka esangweni basaba ubaba wasabela wabamukela basebethi akavele ngoba amaphoyisa emva kwalokho kuvela kwamaphoyisa babe sebemfuna isibhamu ezamaphoyisa noma kwakunokuthi babengaqokile njengamaphoyisa kodwa sathemba ukuthi ngoba amaphoyisa babe sebanikana leso sibhamu ke bafuna nelicense baba banika ke washo ukuthi license yakhe expire base bethi bazohamba naye ke be station samaphoyisa for ukuthi bebhalise ukuthi bake bafika ezamaphoyisa uze makufika amanye amaphoyisa angakwazi ukuthi aboshwe bahamba naye kanjalo ke ebusuku bathi nama ngihambe ngathi mina ngengikwazi ngoba kunengane bahamba ke behamba kanjalo nami ngahamba nabo ngaze ngafika esangweni la ngathola khona ukuthi imoto inokungisolisa ngoba yayingeyona imoto amaphoyisa. Ngizofisa ukuthi ngizwe kuma kuyena uma oqala uthi uyena omdala siyabona nifikile niphume ngomningi bazokweseka umndeni wakho amalungu omphakathi aphendula kanjani lezi ndaba siyabona namhlanje bakhona la enkantolo bazoneseka njengomndeni njengoba nize eqaleni namhlanje. Yebo labo esihamba nabo bayasupport abathenje bafuna ubulungiswa laba baboshwa laba bafana ababili ababulala ubaba bangayitholi ibhayili bagwetshwe nje badonse njengalokho abakwenza ukuthi bathumbe umuntu omdala bemkhiphe emzini wakhe bayombulala lapha abambulalela khona esigangeni. Laleli yebo usuzwile ukuthi ke namhlanje umndeni wakaMsweli uphume ngothi lawo kanjalo nabalungu omndeni asuka ke eCingci bazokweseka kumndeni wakaMsweli la khona ubaba wakhona wadutshulwa wabulawa ngesihlungu abesilisa ababili abangaziwa okunomhlanje bezovela la enkantolo yeMantshi yakwaMbonambi. Sizozwa ukuthi babhekena nabo amacala icala lizohamba kanjani ukusuka manje ukuya phambili. Umndeni wakaMsomi eshowe empehlela uthi ke ufuna ubulungiswa kumasipala wesifunda King Cetshwa ukuba ke ukhiphe isinxephezelo lesemali kokusetshenziswa komhlaba okusegcekeni lawo kufakwa ke ipipe lamanzi elidlulayo elizohlinzeka amanzi emphakathini. Leli pipe lithola komthamo omkhulu amanzi ongaba ke ingozi kulomndeni. Lo mkamo wamanzi uphakala ke izindawo eziningi nakumawadi amaningi ngaphansi komasipala uMlalazi. Umndeni wakaMsomi ke kwamphehlela eshowe uthi ke sekuke kwabakhona izingxoxo ke wabanazo nomasipala wesifunda King Cetshwa phambilini malungana nesinxephezelo ngokumbiya kwepipe elithola amanzi elinqamola kulomuzi wakwaMsomi. Oyinhloko ke yekhaya umnumzane Sakhile Msomi uthi ke bacela umasipala usondele kubona ukuze kube nesixazululo. Aseneme ngalendlela wayenza ngamasipala. Into ayenza umasipala lapha wafika wazosifakela imain pipe lapha ngaphakathi egcekeni lethu. Angazi ke nomthetho uyakuvuma lokho ukuthi ukhona abantu abakwazi ukuphila nemain pipe. Thina sumndelo kwaMsomi sithe sithathe isinqumo cha asizokwazi ukuthi ke masiphile nemain pipe kulamagceka lomusi. Ngani ngoba le pipe elifakwa lapha linobungozi. Namakhona azasibona ukuthi asiyisizwe. Plus futhi nezixwayiso zakho ukuthi khona izimo enje efike zenzeke. Uma kwenzeka imistake abakunale pipe le bakuthwala yaqhuma kuzoba yini. Umasipala vele nami ngake ngamtshela ucha le main pipe le angiyithandi la magceke lomusi ngoba into ezokwenzeka la kuzoqhuma abantu abazongena enkingeni kuzoba yithini umasipala yena lapho uzobe engasasekho
into ezacela ukuthi makasize ngomasipala ngicela ukuthi akasondele kuthina ke eze sikwazi sixoxisana njengoba phela wayigcina sithe sisazoxoxa naye kodwa ke ingxoxo zethu sagcina singafinyelelanga lapho okufanele ngabe finyelele khona. Umsomi uthi lo monakalo waleli pipe usomphazamisile nasezihlolweni zakhe kuleli khaya ngoba ke umhlaba akasenawo. Enye futhi into sebengiphazamisile mina enhlolo zami ngabe ngiyazenza la. Lana le ndawo lengala ngangiyibekele ukuthi makuba kwenzeka kukhona umuntu oshonayo engizokwazi ukumbeka lapha. Kodwa manje ngisakwazi. Kule ngoApril nje bekade ngifihla uma kwaphoqa ukuthi ngisakwazi umbeka lesandla sakhe singala. Kwaphoqa ngombekele eThekwini. Ngesimanga sokuthi ngoba phela ke leli pipe leli into eliyoyenza lapha asiyazi uliyoyenza nini. Ukhulumela umasipala wesifunda King Cetshayo uThamisha ngase uvumile ukuthi ke balwazi lolu daba ephendula ukuthi umkhandlu waqhubeka nokwenza umsebenzi wokufaka leli pipe emuva kobukhosi wawunikeza imvume kepha ke bazoyilungisa indawo ukuhamba kuyipipe lamanzi eliseduze nomuzi wakwaMsomi. Asiphinde futhi sayitolo sobe siqhubeke nazo indaba zethu. Asiphinde ke sikwamukele imbukelo sabukele zona indaba zi1KZN TV nazo bekuyihlokwana bekuyizona behamba phambili. Isichotho sishaye kwezwelo KwaZulu-Natal abe-MK sebevulele iIEC icala kanti lisenkantolo wayengongqongqoshe kwelikaMthaniya. Ake sibheke ngusini yezomnotho. Irandi lakuleli lu 18.65 cent maqhathaniswa nedola libo 20.31 cent maqhathaniswa neeuro libo 23.85 cent maqhathaniswa nopound waseBritain. Igolide lu $2,343.76 cent ounce wole ngahlizona u$78.36 umphongolo. Ake sibheke ngosini yezemidlalo. Umqeqeshi weqembu lesizwe lebhola labesifazane uDesiree Ellis unethemba lokuthi iqembu lakhe lizobonana kangcono emidlalweni wesibili nobungane neSenegal kusasa ntambama. IBanyana neSenegal bazophinde betholane phezulu eSenegal kusasa ngehora lesikhombisa ebusuku landela umdlalo opheleke zibambene ngegoli elilodwa ngapha nangapha ngomgqibelo ebusuku. Kulomdlalo kweqembu lakuleli lihambe phambili ngomzuzu ka67 ngegoli elivalelwe nguMthabiseng Majiya osokhaya balinganisa ngepenalty eshaweke nguBanang so umdlalo siyophela. Nasike isimo sezulu esingalendeleka. Bukelike ziyaguqa besikuphathele zona usuku namhlanje mina nabahlangene kusasa futhi ngasisikhathi esifanayo nisale kahle. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iTulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.